Sanibonani babukele emakhaya, igama lami ngu-Esethwa Kakhumalo, ngisuka le eMatatiyele Eastern Cape. Siyanamukela kwihlelo lethu iMaskandi Talk Shows. iMaskandi Talk Shows siniphathela abaculi abasakhula bakaMaskandi bakwazi ukusitshela ukuthi bawoba amagama wabo kanti nabo basukaphi, basitshela ukuthi basukaphi noMaskandi wabo yini futhi eyenza ukuthi bagcine sebephelela kuMaskandi. Namhlanje nginiphathele naleli nge-artist lamaskandi, ngiyakwamukela mfethu sokungasichaza ukuthi ubani usukaphi udume ngani. Yeah, wezwa ningoba ninina yeke dlalele usefile umfoka xaba akenhlehle webafana bam usefile umfoka xaba akenqele webabhemu. Ngizoqala nje ngibingelele wena nkosazana ngokukhethekile la eduze kwami. Bese ngibingelele nje sonke isizwe sikaMthaniya yonke indawo nje ngiyabingelela kakhulu. Usolomuzi akwaXaba lo igedla lesimodeli kwezomculo. Igedla lesimodeli sentombi engaphesheya komfule yabaleka nothando lwabo. Uthe kona umnyama uphuca incwadi etshela umhlola kwamakhothi efenzeni beshaya imbungcinti engayihlona ndoda yasokunisweni sihlala insika siyongena ebhaketini. Uhlambaza imfica ngaphesheya kuthiwe sesilungu thudada wabili lontokozo nothilisa. Siyakwamukela mfaka Xaba, sicela ukuthi usichazele kabanzi ukuthi le gama elithi igedla lesimodeli lisukaphi. Leli gama lami legedla lesimodeli sisi linomlando nje omncane kahle kahle ngumuntu othanda uyabona. Ngumuntu obethanda ukweshela nje isikhathi esiningi eminyakeni edlule. Kusho ukuthi nje kunentombi engangiyishela uyabona. Mangiyishela lenkosazana yayibaleka ke masibonana nje mina ngibone vele ibaleke njalo masibonana naye. Ingafuni nje ukukhuluma nami. Uyabona ezinye insizwe izikhulumisa mina ingathanda ukukhuluma nami. Ukuthi ngelinye ilanga ngizowela emfuleni ngase ngiyibona kuqala le ntombi washa uyabona. Ngase ngikhuphuka ngomfula ngaqhamuka emveni kwayo lenkosazana uyabona. Kusho ukuthi ifake isicholo la ngemuva khona isicholo esifakile la ngemuva enoleni. Ithi iphendulekela kimi sase silwa ke manje sibambana sifakana la emanzini kwase kuwa lesicholo. Sase zathi insizwe ngihamba nazo awu wasibamba isimodeli kwaze kwakugedla. Ngayi igedla lesimodeli njalo maze ngibona ukuthi igedla lesimodeli khulunywa ngaleyo ndaba. Lasuka lapho ke lelo gama la. Hayi siyabonga nani bayabukela emakhaya niyazwela futhi niyazibonela. Sicela ukubuza ke bhuti ukuthi usukaphi noMaskandi uqale ngamuphi unyaka ocula uMaskandi. Engizokusho nje kuwe sisi kunento enokushiwa abantu abaningi mabechaza nje ngokumculo ukuthi indaba umculo kaMaskandi iyefana nobizo. Ngeke ngikuphike lokho. Cha mina ke nje ekhaya kithi nje kuboka ngoma ngoba noma sihlalele nje iziko kuqhuma ingoma nje kuqhuma ihlombe kusino kusho nje ukugabha into engikhule nayo nasesikoleni nakuma culture ngumuntu nje ekade ehamba phambili kakhulu ngendaba yengoma uyabona. Ngithe sengifika ke la eGoli ke ngase ke ngiyijoyina ke indaba yengoma nje kodwa umsebenzi nje ungena endimeni yoMaskandi ngiqale ngonyaka odlule uSeptember. Ngiyakuzwa ke bhuti wami, ngicela ukubuza ukuthi njengoba ngihleli nawe njengamanje ingabe khona yini album osowunayo? Nginayo EP enengoma ezintathu. Okay. Esihloko sithi uMashudula. Okay, siyabonga. Ngiyabona ukuthi awuhambi wedwa, uhamba nomfowenu ohleli eduze kwakho. Besicela ukuthi naye angene endimeni azichaza ukuthi yena ubani futhi naye udume ngani. Sanibonani bafowethu nonke. Ngibingelele wonke umuntu okhona phakathi kwale ndawo. Siphinde futhi sibingelele umhlaba wonkana. Obingelelayo useluleko kaNkabane ozibiza ngenhloso yakhe eMaskandi. Umfowethu sihlangane nawo ukuthi sikwazi ukuthi sishaye iskimu, umshayeli iskimu akwazi ukuthi naye awenze lo msebenzi too much. Ngeke ngikusho okuningi sengayekela kuyena umfowethu. Siyabonga ke babukela emakhaya, siyabonga nawe kuwe bhuti, niyazwela ke ukuthi bami kanjani abantu esibaphethe namhlanje. Owebhuti igedla lesimodern. Uthi ngene emculweni ngonyaka ophelile. Yebo ngene ngonyaka. Engeneni kwakho inhloso yakho bekuyini?
noma kunegebho oyibonayo emculweni ofuna ukuyivala yini ehlukile ekhona emculweni njengamanje obona ukuthi igedla lizofika nayo? Noma kungekho okukhulu engathi kwehlukile okuningi engathi kwehlukile kodwa nje engingakusho yabona nje kusho ukuthi nje wena bhuti mina ngumuntu ozethembayo kakhulu yabona njengoba ngumuntu ozethembayo nje nginayo lento ukuthi engikushoyo nengikukhiphayo nami ngizwi lami nami khona abayokuthanda abathandi bomculo kaMaskandi. Kahle kahle ukuzwa ukuthi inhloso yakho yini emculweni? Ukufeza nje isifiso sami ngoba noma ngisakhula ngangibatshela nabantu engangifunda nabo ngithi mina mangifike eGoli ngoba umculi kaMaskandi into nje engayithanda kusekudala bengifisa nje ukufeza isifiso sami. Alright. Okay. Kulama artists nje akhona esinawo njengamanje ikuphi wena ozana ungathi mhlawumbe kuhlukile okungenza ukuthi abantu bekulandele beyithanda into oyenzayo? Kukhona mhlawumbe okuhlukile osiphethele kona? Yebo ukuthi ngicula nje indlela yami akekho umuntu engimlingisayo. Manje umuntu futhi uyothanda lento eyimi. Awushayele indlela yakho wesizwe. Baba mnangizobika baba mnangizobika baba mnangizobika le ndaba imhloli ngehle ngiyalesabi ehlazo baba mnangizobika baba mnangizobika le ndaba imhloli ngehle ngiyalesabi ehlazo njengoba ngathatha udadewethu ngithayo nganisa fiwala la nomyeni wami uyithwele uzanele njengoba ngathatha udadewethu ngithayo nganisa fiwala la nomyeni wami uyithwele uzanele baba mnangizobika baba mnangizobika baba mnangizobika le ndaba imhloli ngehle ngiyalesabi ehlazo. Ya, hayi. Ingoma nesiqi. Isiqi ingoma yezwakala. Noshuni hayi asuwazi. Hayi no. Ngiyawubheka nami ukuthi konje ushuni kabani hayi. Ubambe nje mfowethu kube wakho lo shuni loyo bazofika emva kwakho. Okay no ayisengiphendulekile okunye ngizophinde ngibuze. Hayi siyazwela nathi babukele emakhaya cha ingoma yona imnandi ngempela besicela ukubuza ukuthi sithini isihloko sale ngoma aqeda ukusinika yona njengamanje. Ya umashudula isihloko somsebenzi wonke. Ingoma Igama lengoma. Ngiyasaba ihlazo igama lale ngoma lengqondo iculi ithi ngiyasaba ihlazo. Hayi siyabonga ebhuti ngempela ke akekho umuntu ongalisaba ihlazo nawe imbukele ekhaya nje obuhlezi lapha ihlazo uyalisaba. manje mana le ndaba kaMashudulo uMashudulo lesimaziyo noma mhlambe kanjani ngoba khona into wazi ukuthi uMashudulo Ya uMashudula lona enimaziyo. Hawu isale kanjalo Le ngaqamba ngayo le ngoma. kwenzeni Yabona. Cha kusho ukuthi nje njengoba ngeke ngasho eqaleni ukuthi mina ngumuntu othando ngumuntu obethanda kakhulu kweshela uyabona. Manje mangibona uMashudula leli shinga lentokazi ayishinga ngalo ngiyasho ngithi bokweyanga kithi lentokazi bengoke nje ngiyijikijele ngamagama nje noma ngingayishelela ukuthi iqome ngiyishelela ukuthi nje ngiyinsizwe. hayi awuphinde lapho kuSomashudula buzomezani Bengomeshela nje ngimeshelele nje ukuthi uyintokazi nje eziqhenya ngomntokazi bayo njenganami nensizwa eziqhenya ngomsizwa bayo bengonje ngimdlalise ngamagama nje ubuka ngakithi ngingamshelela ukuthi aqome njalo nje mangimbona ngimshayele njengamanje ubhuti uMashudula uyokwala ulungisani lapha kaMqomi uyomala nge2022 ake sikubheke nawe ngezekani nawe umshele nje wabe emshela ku social media ukuthi wena ungayithanda ushayele ukuthi umshele nje nawe ulungisani ngwaka Mavundla nami ngwaka Xaba
Insizwa ayilingani futhi azifani. Hayi yakuzwa. Nani ithuba nayi into phambi kwakhe. Nanomfushela. Asibone singakahle. Umashudula ngamshela mina engomeni le ngisazoyidlala manje. Sengaqeda mina umshela ngisabuye. Esazozo. Yabona ngoma. Kushuthi umashudula mhlawumbe makwenzeka ngoba abanye abantu abaphinde babukele uhlelo kuyokwenzeka ukuthi ayizwe lengoma futhi ukuthi hayi cha amadoda ifuna ukumshela hayi ngoba uthi mhlawumbe Seyimshelile. isimshelile Sesilindele impendulo yamashudu. Uthi khona engoma impela. Khona semshelile. isimshelile iqedile Sengiqedile mina. Abamshelile bamshela emveni kwami. hawo hayi cha asivele size Futhi angiyilindele impendulo yakhe. Ngimshela nje ngensizwa. No, asinike ingoma mfowethu, sinike ingoma ngamashudula. Sinike. Sawona nkosazana siphalaphala sentombi enhle waze wamuhle mntwana womuntu waze wamuhle mashudula sawona nkosazana siphalaphala sentombi enhle waze wamuhle mntwana womuntu waze wamuhle mashudula kukhona lento engifuna utshela yona engihlukumeza umoya kukhona lento engifuna utshela yona engihlukumeza umoya noma ngafa namhlanje ngeke ngisuke lapha kuwo noma ngashona namhlanje ngeke ngisuke lapha kuwo uyithathele inhliziyo yami uthathele umoya wami uyithathele inhliziyo yami ngiyakuthanda mashudula. Hayi iphi backing ngathi? Oh. Uzwa yona. Ibanjwe emaqhiniseni. Ibanjwe emaqhiniseni yangithanda intombi. Ibanjwe emaqhiniseni. Ibanjwe emaqhiniseni yangithanda intombi. Zimiphi nondoni kudla nomashuduli yangithanda intombi. Awuzimiphi nondoni kudla nomashuduli yangithanda intombi. Ibanjwe emaqhiniseni. Ibanjwe emaqhiniseni yangithanda intombi. Siyabonga kakhulu siyayizwa na ingoma kaMashudula imnandi ngempela Mashudula zikhulule emaqhikezeni uyiqome nansinsizwa seyibekile amagama amabili amathathu asazi ukuthi ulindeni sisiqoma nansinsizwa ayibhuti siyayizwa ingoma imnandi ngempela Ingoma zakabhuti AP yakhona itholakala phi mangiqala nje urekode kuphi i-studio rekode kuso usebenze nobani izingoma zakhe zitholakala kanjani I-studio kusemashingeni la ngirekhode khona Jebe ngisebenze nayo uThamsanqa umfoka Sibiya no JJ umfoka Mbuthuma lapha ku keyboard kuzothi ku bass beat kuzoba umJ umfoka Gcumisa phansi lemsinga la intami nje bese kuzoba yiyo lensizwa lengihamba nayo bese
kuzoba yenye insizwa futhi engekho namhlanje engaphumelelanga ngithiwa uMasiya umfo kaDlamini esihamba naye. Umculo wakho utholakala kuphike konje? Utholakala nje kuzo zonke inkundla zokuxhumana. La kuthengwa khona umculo nje online uyatholakala. Uthini ngalaba ngomculo nje uthi qhashwa kwakho ufisani bahleli bemcimbi ofuna ukusho ukufundisa bahleli bemcimbi nakubathandi bamaskandi njengoba ufika nje? Cha ngizoqala nje ngapha kubathandi bomculo kaMaskandi. Ngiyacela nje kakhulu kwinkumbi zabalandeli bomculo kaMaskandi balandeli nje bomculo wonke. Ngiyacela nje ukuthi nanti igedla lesimodeli umfo kaXaba uyacela nje isafuthe enkulu mina bafuthu. Noma kumfana osafika nje endimini. Kodwa ke ngiyanethembisa noma sengibuya ngokuzayo kuba nomehluko omkhulu kakhulu. Kunekhulu engiza nakho engiyofika nakho bese ngihlabe phansi ngedolo bahleli bemcimbi ngithi Nkosi yami ngiyanxenxa nami ngiyasholeza ngiyacela ukuthi elami igama nami ke lisibizwe emagameni abancane. Bahleli bemcimbi Kubo bonke nje abahleli bemcimbi noma kuthiwa umemulo noma kuthiwa kuphi lapho nje ngidinga lapho nje kunobumnandi khona ngiyofika nami ngimnandise ngibenze kube ngaphezulu. Uyathembisa ngalokho ukuthi iperformance uyosha iperformance esezingeni? Hayi angithuki kakhulu ngalapho futhi. Ngiyathembisa kakhulu lapho ngeke azayisole. Manje khona yena ama page akho ku Facebook lapho khona umuntu angakwazi ukuyobuka khona ama video akho uma ukuthi ufuna ukuqhasha. Ku Facebook ngigedla lesimodeli, TikTok ngigedla lesimodeli. Uyafaka ama video. I-video esekhona i-video nje promo yazo lezi ngoma. Okay. No ngiyakuzwa kulomculo wakho uthi ngisitholile oqala ihlazo sesithole kaMashudula. Eyogcina mhlawumbe ingoma ke yona ovala ngayo nokuthi mhlawumbe umculo wakho uncike kuphi. Angithi umuntu nomuntu une content yakhe makuthi wenze album yize kuyi-EP kodwa ngokwesifiso sakho umculo wakho uncike kuphi ngakumuphi umlayezo. Khona abantu abaculela, khona abantu ekuthiwa abaculela ogazi. Kukhona abantu ekuthiwa abaculela insizwa. Kukhona especially laba engazathi bacula umculo wamagoso. Kuba kanjalo. So ngifisa ukwazi ukuthi kuwe mhlawumbe wakho umculo uphetheni. Mina nje engakusho ngiculela wonke nje umuntu okhona phansi komthunzi welanga ophefumulayo. Ngicabanga ukuthi nje engomeni zami engifakile ngoba le ngifike ngayo ngibengelele ngayo ingoma yokushinga leyo enezibongo ngenzela insizwa nje mangithiwa idla intelezi yayo iyaphuma ziyawushaya kwasibanibani ivuka usinga nayo makuthiwa nakho kuzoba yileka amashudula ngenzela umbhemu nje oyishelayo ngimnikeza umudla noma kuthiwa usegoli noma kuthiwa usekhaya ukuthi azibone sekuye le ntombi simqomile. Kuzoba yile ethi ngiyalisaba ihlazo ikhuluma nje nawo wonke umuntu ukuthi shuthi intombazana ithathe udade wabo ethi uyoganisa yasifike imbatha noSibali. Uyabona ukuthi ngathatha udade wethu ngithi awonganisa kanti uyofika la nomyeni wami ngiyalisaba ihlazo yebaba bamzobika. Ikhuluma nje nawo wonke umuntu imessage nje le. Okay. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe mawuyisakhamuzi sala eMzansi uyabona na ukuthi kuyavunguzela manje. Ngizoqala ngibuze wena ukuthi mhlawumbe uyakubona ukubaleka kokuvota la eMzansi noma mhlawumbe into ongayiboni njengomuntu osasemusha ukuthi mhlawumbe ukuvota mangathi uyavuka namhlanje uyovota noma ungasho ukuthi uyovota liphi iqembu sengisho ukubaleka nje kokuvota ukuthi ke uyakubona kubalekile noma ukubona kubalekile njengomuntu osasemusha. Cha kubalekile kakhulu ukuvota kuyinto ebalekile kakhulu. Ngibona kubalekile ukuze ngoba phela uma kuthiwa kuyavotwa kusuke kuqokwa lo muntu osuke ethandwa abantu ngaleso sikhathi. Hayi umuntu ozosenzela umphakathi. Kusho ukuthi mangabe abantu bemqokile kukhona amagalelo wakhe abayakwaziyo. Ngicabanga ukuthi bangaqoka umuntu abangakaze babone enza something. Okay, hayi ngiyabonga mfowethu. Angingazi ke kuNosihle ukuthi uwesithu I mean to say ukuthi yena mhlawumbe khona mhlawumbe asafuna ukuphosa kumfowethu ngaphambi kokuba sivale. Hayi
sesikuzwile konke usesibekele usesichazele futhi ukuthi ingoma zakhe sithini istory behind ingoma zakhe okanye ithini imessage ayidlulisa ebantwini ngeingoma zakhe. Ngiyacabanga ukuthi nathi emakhaya sicacelwe ngazo zonke ingoma zakhe. Siyabonga kakhulu ngakho konke asethulele kona kulohlelo lwethu. Anginawo umunye umbuzo oyaphambili. So right sesingayivala. Hayi sesingayivala mfowethu. Ungavalelisa mfowethu. Cha ngizocela nje ukuvalelisa kubo bonke nje abantu lapho belalele khona nalapho bebukele khona ngiyacela nje kakhulu kubantu bakithi ukuthi bangisupporte bangiphe nje indlebe mhlambe khona umuntu awuphuma nakho naye kumjabulisa. Singakadedeli mfethu mhlawumbe la ekhaya kuyaye kwenzeka ukuthi siyakubiza kube khona eminye imibuzo esikubuza yona sigcine singafikanga lapho mhlawumbe ogade ufisa ukudlulisa khona mhlawumbe ngabe khona okusalile ofisa ukudlulisa thina singakwazanga usibuze la kuMaskandi Talk Show. Hayi ngicabanga ukuthi bhuti okuningi nekubuzile ngoba sithanda ukuthi mawusuhambile bese uthi hayi kwaphinde kwasala lapha so besithi mhlawumbe ngenzeka ukuthi njengoba sihlezi sonke la uyabona ukuthi awubhekene nentokazi kuphela ubhekene nendlu yonke. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi khona lapho singabuzanga khona kanti ufuna ukudlulisa wena yabo besithi ngiyeza lelo thuba lelo. Hayi okuningi nikubuzile angiboni ukukhona okusele ngemuva makuthiwa khona okusele cha singakusho. Hayi mina ke mfethu bengicela ukuthi nje uphinde usifayise ngengoma amashudu ngathi yanikeza imuva. Nkosazana siphalaphala sentombi enhle waze wamuhle mntwana womuntu waze wamuhle mashudula. Sawubona nkosazana siphalaphala sentombi enhle waze wamuhle mntwana womuntu waze wamuhle mashudula. Kukhona lento engifuna ukutshela yona engihlukumeza umoya. Kukhona lento engifuna ukutshela yona engihlukumeza umoya. Noma ngafa namhlanje ngeke ngisuke lapha kuwe. Noma ngashona namhlanje ngeke ngisuke lapha kuwe. Uyithathele inhliziyo yami uthathele umoya wami uyithathele inhliziyo yami ngiyakuthanda mashudula. Khona masuthi ngiyathanda amashudu. Ibanjwe emaqhikiseni ibanjwe emaqhikiseni angithanda intombi. Ibanjwe emaqhikiseni ibanjwe emaqhikiseni angithanda intombi. Zinepinondoni kulana umashudu angithanda intombi. Hawuze mepinondoni kulana umashudu angithanda intombi. Kulizana umashudu ngimthola khona. Yena kulizana umashudu ngimthola khona. Yena kulizana